Sikhuluma indaba Nkosi yami namhlanje yomuntu onomoya noma umuntu onesiphiwo noku-attract-a izitha. Sikhuluma ngokukhanya, loyo ongathandwa abantu. Sikhuluma ngabantwana bobungoma, abezithunywa, abamathongo. Kuyaye kube buhlungu kulesikhathi esiphila kusona ngoba kuhleli kunama-challenges and ama-challenges alwa nengqondo nenhliziyo yethu. Uma ungenwa umoya noma usuphakathi nomoya, cha, izitha uzoba nazo, futhi izitha ozoba nazo izitha ezikeduze kakhulu. Ukuba uyazazi izinto abantu abazishoyo behind your back, labo ozitshela ukuthi ave bekuthanda noma banenkinga nawe. Abanye uthola ukuthi anikaze nixabane nabo, kodwa akakufuni. Yini na? Iloku kukhanya ohamba nabo. Ukukhanya kuhle kubi. Ukukhanya kuhle ngoba okusho ukuthi uJehova noma umdali nabaphansi niyinto eyodwa noma nizoba into eyodwa njengoba usahamba le ndlela yokuphila kulo mhlaba. Ngoba isizathu sakho sokuthi uze lapha wawuzele ukuzo-experience impilo yenyama njengoba uwumuntu wamoya. Angikhathali ngisho ngathiwa ubathanda kangakanani abantu, uma uwumuntu wamoya uzozondwa. Futhi-ke ungacabangi ukuthi-ke khona umuntu ongakwazi ongavela kuzonda. Umuntu okuzondayo umuntu okwaziyo futhi umuntu oseduze. Kunemindeni lapho khona sikhula sizihlobo nale mindeni kwakwaziwa ukuthi ibona abanezinto nokuthi izinto zibahambela kahle. Kwakukhothanywa kubona. Qhamuke-ke wena-ke nalesiphiwo sakho, qhamuke wena ukhanyise ikhaya. Suddenly iy'ngane zalapha seziyasebenza, sezinezimoto, sezilungisa ikhaya. Usuyinyathela emsileni-ke kulezi hlobo lezi ezazazi ukuthi izona ekumele zibe nezinto ezinhle. Yingakho ngeke ngithi umuntu kamoya angaboshera noma angaboxoxa ngezinto zakhe. Futhi nje umuntu wakamoya fuze kube umuntu osendaweni e-private. Kubaluleke kakhulu ukuthi abantu bangakuboni njalo. Nezinto zakho ozenzayo uzenze in secret. Ngoba bazokushaya abantu, uy'tshela ukuthi awushayeki. Uzitshela ukuthi ave uqinile. Ushayeke kodwa. Yazi indaba ingoba umuntu oseduze. Umuntu owazi iy'nsila zakho. Umuntu owazi amathuna akini. Umuntu owazi ikhaya lakho. Umuntu okwazi ukuthi uphuma ngasikhathini ubuye nini. Umuntu okwazi ukuthi uthengeni noma uhlele ukuthengani. Yingakho ngithi umuntu wakamoya akabe nezimfihlo ngempilo yakhe. Lokho engikushoyo ngenzela ukuthi uvikeleke. Lokho engikushoyo ngenzela ngoba ngikhuluma ngento engiyazi mina shayeke kakhulu noma ake ngithi ngishawe kakhulu. Ilapho-ke ngakhula khona ukuthi sophinde ngivule umlomo ngikhulume ngezinto zami okanye ngiziveze. Izitha ziyohlezi ziningi uma unomoya.
ayingakudli leyo nto futhi ungabi nandaba nayo, ngoba isho lukhulu. Uma unezitha, hhayi impela uhamba ngendlela efanele. Uma usawumuntu othandwa abantu, ngiyakudabukela ngoba kusho ukuthi kunezinto ongazenzi kahle. Umuntu owenza kahle fanele azondwe, noma umuntu osendleleni yokwenza kahle fanele azondwe. Ake sibambe lapho ngane zikamoya.